Ngibonga ithuba onginika lona. Umndeni kaMadlokovu wonke ngokukhulu bawo, abaholi bonke abakhona, ngiyongixolela abakwethu ngoba kumnyama nginibone manje ngeke ngikwazi ukunibona banangi nosibanibani. Nonke nje ikakhulukazi ama-artist abe kulendima yalensizwa nehlobo nabo bonke. Sehlelwe olukhulu bakwethu. Sishaywe ingozi engeqiwantwala. Ilabo abathatha inqumo zokuhlala besithatha ngamunye ukuthi asambeni siye umdali. Ukufa angazi ukuthi ngakubiza ngokuthi kuyini ngoba kwenza izinto ezibhlungu kithina abantu abaphila lapha emhlabeni. Lensizwa ubaba Ngema bekuyinsizwa phakathi kwezinsizwa, kuyiqhawe phakathi kwamaqhawe, kuyisoka phakathi kwamasoka. Insizwa le ebinokuhlakanipha okuyisimanga, insizwa le ebinothando kubantu bonke, insizwa le ebijabulisa emsebenzi ebiyenza, nabantu abaningi abadlule esandleni sakhe abebe izinto ezinkulu emhlabeni. Ngithe mangizwa udaba ngomuntu ethi hawu lensizwa ayisekho emhlabeni, ngacabanga ukuthi uyadlala lo, ngoba bengicabanga ukuthi lensizwa ngeke izidlule emhlabeni, iyohlala ikhona njalo nje ngendlela ebiyiyo. Kuyamangalisa, kuyethusa ukuthi namhlanje sila ukuzomvalelisa. Ngithe mangizwa ngathi awu bengasahambi nathi amakhehla ke madoda, ihambelani lensizwa, sosale siba yini eSouth Africa ngaphandle kwaMbongeni Ngema? Ubani osezokwazi ukuqoqa into zomlando, akwazi ukwenza into yakhe ibenhle njengoba kade nibona lezi ngane zenza la, emenze waduma izweni lonke njengeqhawe ekwenzeni izinto emhlabeni. Bekuyinsizwa umfoko kaMadlokovu phakathi kwezinsizwa ephelele, noma insizwa zingaba khona zibeningi ayifani, azilingani. Khona ezikwazi ukugiya, khona ezingakwazi inhlobo ukugiya, kodwa insizwa
khona insizwe ezinamahloni phakathi kwabantu ezingakwazi ukukhuluma, ezingakwazi ngisho ukuhlabelela, azikwazi nokuthi do re mi fa so. Umfoko amadlokovu beyikho konke lokhu. Besizwana nalensizwa ngezinto eziningana. Umfoko amadlokovu bekuyinsizwa phakathi kwezinsizwa. Silahlekele. Ulahlekelwe isizwe sonke namanye amazwe angaphesheya amaziyo. Ubexoxa indaba ngengoma uzuyazi ungayiphindi uyikhohlwe ngoba ixoxa kamnandi umfoko amadlokovu. Ngaba nenhlanhla ngoba sazana naye kudala. Bemlwelo wenkululeko. Ekwazi futhi ukudlulisa umyalezo wokuthi sicindezelwe kanjani. Noma ubungaboni, ubone uma eyenza lento eyihlabelela enza konke. Umfoko amadlokovu bese kunesikhathi eside engibelesele ethi ufuna ukwenza izinto ezithile ngami. Okokuqala ngathi Madlokovu ungenelwe yini ke manje? Tshena mina. Ufuna mina ngenza izinto wathi ngempela. Ngathi indoda. Angikwazi ukuhlabelela mina ngiyibhimbi mina. Wathi hayi angifuni ukuhlabelela kwakho. Ngisafuna ukuthi ngixoxe indaba ngensizwa yasenkandla okuthiwa uGedlehlekisa Mhlanganyelwa Zuma. Ngathi yakho indaba ongayixoxa ngami mina. Wabona ukuthi ngiyala waya kudade wabo owagana kodwa kwadunuse isihlobo sakhe wayomncenga eceleni ukuthi awungincengele lensizwa. Sagcina sivumelene naye ukuthi hayi mfana kithi ngoba ngiyazi uzenzela into zakho zenzele nje kodwa ungakulokothe uthi mina lo wenza lento othi omunye umuntu nje wakaZuma. Gcina sesivumelana naye ukuthi ufuna ukwenza izinto uyayibiza ke mina ngizazi lezi zinto ufuna ukuzenza. Wayesecelwa ukuthi akayibhale phansi lento. Wayibhala phansi wayiletha. Kukhona nabaningi ababethi nabafisa ukuxoxa indaba ethile ngami. Ekugcineni ngathi nangu umuntu engizothi mina mhlamba ngakwazi nokuxoxa indaba ngami ngoba insizwa yakithi ehlanzeni. Uyazi ukuthi insizwa uma kuyinsizwa kaZulu yenzani ibanjani. Savumelana ukuthi uyena ufuna ukuxoxa indaba ethile. Ngiyazi ukuthi bizothini. Akuphelanga isikhathi wabuya ngokusheshsha wathi ngifuna isonto lonke nxamalala. Uyeke yonke into yenzayo uyobunami nje ngixoxa le ndaba.
bengisathena ke kuyena awulinde kancane mfethu kwekudlula ukhisimusi nami safuna ukudla amaswidi nezingane besilindelene ukuthi sizohlangana ngimnikeze isikhathi sakhe uMadlokova akaxoxe indaba abefisa ukuyixoxa ahlala eyisho ngoba ziningi indaba esayixoxa naye uqinisile umphathi wohlelo ezinye zezinto azenza ngoba ngangithanda isandla sakhe ngamxoxela ngendaba intombazane eyayingenye amantombazane ayebhekene nesilo ucetshwayo yayibhala incwajana encane nje eyayithi untombazane owasebenza namakhosi amabili inkosi yokuqala kwakucetshwayo eyasebenza naye imthanda inikezelwe umndeni wayo kwathi mokushintsha izinto eSouth Africa yakholwa yase iba ingane kaJesu Kristu sathi masixoxa nelendaba athi yamnandi lendaba wenza lukhulu ke ngemva kwalokho engangakulindele silahlekelwe bakwethu silahlekelwe insizwa silahlekelwe iqhawe silahlekelwe udokotela Mbongeni akabanga nje kuphela umngane comrade olwela inkululeko ngamandla akhe onke okwaze ukusilalelisisa ukuthi kuliwa kanjani kulelo inkululeko lensizwa inodumo emhlabeni wonke ngendlela ekwazi ngayo ukwenza izinto nendlela efundise abantwana abasebasha yafundisa indlela yokuxoxa indaba nokuhlabelela ngendlela engajwayelekile insizwa ebihlonipha insizwa ebumuntu ngempela ziyahamba ke insizwa ngoba kusemhlabeni la sihambile lensizwa into engiphathe kabi ukuthi ayibangisavalelisa ngoba besizobonana sixoxe indaba zethu esiye sixoxe masihlangene besike sixoxe nje ukuthi uyabona mfana mina ngizwani isishimane ngoba isishimane ngiyengibona sengathi akahlakaniphile kahle hle umuntu ongakwazi ukushela intombi osabi intombi nanku umhlolo bo kodwa besiye sixoxe ngezinye izinto njengoba besizwana kakhulu ukuthi abona umfana kithi umnandi uba insizwa abakudala babethi uma insizwa ufuna ukushaya induku silahlekelwe bakithi silahlekelwe iqhawe njengoba nizwile
ukuthi bekukhona unganeliseki kwakho okuthile ngey'ntwana ey'thile ngeke ngizisho. Kodwa bethi masihlangene ukuthi hey mfana kithi sekwenzekani manje. Bekuba mnandi uma unalensizwa. Bekuba mnandi uyibona iperforma. Ubeyenza lento ngenhliziyo yakhe yonke, akwenze konke ofisa ukukubona. Ngijabulile ukubona abantwana bezama ukumlingisa la. Ukuthi nansi lensizwa. Ngeke siyikhohlwe lensizwa bakwethu. Ulele inkululeko ngendlela eyiningi. Njengoba ngisho ukuthi bekucomrade. Bekuyinsizwa. Bekumnomzana. Bese rishe istage sobunomzana. Insizwa eganiwe. Yazi yaphinde yaganwa. Yaphinde yaganwa. Ilandela usiko lwethu thina maZulu. Kuthi uma uyindoda iba indoda. Khona into abangayazi abanye abantu bemphathi lohlelo ukuthi amaqhawe kaNkulunkulu eBhayibhelini ithandwa zikaNkulunkulu zayiganwa amakhosikazi ongabala kuze kuphela imini okuphela yonke into. Ibinjalo ke lensizwa. Silapha ke ukuzoduduza umndeni ukuthi umndeni ulahlekelwe. Ulahlekelwe abasekhweni lami ubese usibali phela. Ngoba ngathatha kaNgema. Ngasishiya zonke inkomo zaphelela. Ubuhlobo bethu naye bese bandile. Sekumfowethu. Ngiyethemba ukuthi ama-artist azoqhubeka edumisa igama likaMbongeni njengensizwa phakathi kwensizwa. Uyazi ukuthi waye kuthiwe insizwa phakathi kwensizwa. Ngoba ziba khona insizwa kodwa kube sekuba khona izithothobala nje. Ukuthi noma zishela intombi zize zimagange mase zifika zishaya uvalo zingakwazi ukuthi mntanethu ngiyakuthanda. Zesabe. Ngifisa ukuthi sifisele uhambo oluhle lensizwa. Yemukeleke kwabadala emathungweni akithi. Yamukeleke emakhosini kaZulu exoxe ngawo indaba ebesingayazi saze sayazi nezimpi ezaliwa nokulela inkululeko. Uyenzile uMbongeni into abekufuna ayenze emhlabeni. Isikhathi sakhe besekhona kodwa isikhathi esinqunywe esingabazi bese sifikile walithatha leli qhawe. Ulale ngenxeba bomadlokovu lokhu kwehlela yonke imindeni. uNkulunkulu wadala izinto esingakwazi ukuzazi kuze kube namhlanje. Imfihlo yokufika komuntu emhlabeni nemfihlo yokuhamba komuntu emhlabeni. Ngizwa kabuhlungu ngoba uMadlokovu ey'nkulumeni zelisikele ukuthi nazo ekugcineni ngangikhuluma enye into engathi angikazi ukukutshena manje Madlokovu, ngoba mina ngazi ukuthi uma umuntu udaliwe, uma umama wenza umsebenzi wakho, uma umbaba wenza umsebenzi wakho, ngithi kuyena
sengathi kukhona ongasahambi kahle esizweni sakithi. Ngithi-ke Madlokovu, kube khona isikhathi ngesinye isikhathi okuthi noma ihawu lakho selaqothuka ukuthi ake ngililande manje, kuyadingeka ke ngilibhule futhi uphinde ngilibhule. Engangimthembise khona njengensizwe engiyaziyo, uhambile engakakuboni, kodwa ngiyathemba ukuthi zikhona insizwa, bakhona omama, noma kunzima sohamba sesifike lapho kufanele sifike khona. Asikafiki lapho sasiya khona. Hamba kahle Dlokovu, hamba kahle Qhawe namaqhawe, hamba kahle insizwa ephindwe kaningi iyodwa. Umenzi wezinto zibonakale. Angethemba ukuthi ama-artists azoyihamba lendlela, abonele kuyena ngoba wenza imanga. Umphathi wohlelo uke wakhuluma ngalensizwa, ngezwe kufuna ukufika inyembezi ukuthi kodwa uNkulunkulu esithanda kangaka wenza kanjani ukuthi athathe esibathandayo sisabafuna ukuba nabo ngaso sonke isikhathi na? Kodwa uma sekudaliwe kudaliwe, ayikho into ongayenza. Ngiyabonga kinina nonke nila enizile ukuzovalelisa lensizwa. Nenze ubuntu, nabonisa uthando nokuthi ngempela benemthanda uMadlokovu njengoba benithanda. Ngiyabonga kakhulu. Bonge kubafundisi kubo bonke abala. Ngibonge abaholi abakhona la nabaholi abaphuma kuhulumeni. Lokhu kuzomenza angene egijima ezulwini, amukelwe ngezandla ezifudumele. Siyabonga.